Bukele ngoku singena kwiyure yesibini yenkqubo. Kwayokuqala besisafudumala isithuthi sethu, kwaye ngoku siza kunyathela utshone umcephe. Ukuba ubone ngathi seze kakhulu, awukaboni kwanto wena, thulujonge. Thula ujonge, ingathi ndiyawubona umcephe unyathelwe watshona. Siphaphatheke sona isithuthi, sibanje kuqhawuke kwaziqhoboshi ezo. Sithi kanye abo apha ekhaya jikelele sakuzama ke mbukeli ukuphathela konke okulindelekileyo kule yure. Kwangoku ke masingene emxholweni, kwaye ke oku okunokuthi ukulindele esematheni ke udliwanondlebe ngetyala likaNgizwe Mchunu nokunye ke okuninzi siza kuphathela kona kule yure. Ndimna ke uKholosa Kalubisi uNonkanyezi, masijonge iziphala phambili. Inkokheli yombutho we-EFF uJulius Malema uthi bangamavolontiya lombutho kuza kufuneka bayazi into abayenzayo nanjengoko kuza kuqala ukhankaso lonyulo lwamaqela ezopolitiko. Ndiyaza izinto zamasidibani yanlali ndezamana nemali masambe siyophanda. Hello everyone, this is Snethemba Gwanelo. We are here today ekhaya jikelele. Stay tuned, there's music, there's entertainment, there's everything. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uchaze umbutho wayo njengorhulumente olandelayo. UMalema ebethetha namawakawaka amalungu aza kuthi athathe inxaxheba kukhankaso lonyulo lwe-EFF phambi konyulo luka-2024 eRhawutini. Lonyaka uzayo lolona lubalulekileyo kusukela oko kwaqala inkululeko. Ukwabongoze amavolontiya ombutho wakhe ukuba aqhube kwiphulo elicocekileyo. La mavolontiya aza kungena kwindlu ngezindlu ezama ukukhuthaza ukuba abantu bavotele eli qela ngovoto luka-2024. Kanti mbukeli, uSergeant Vusumuzi Mogane kulindeleke ukuba aqalise ngale ntsasa kwityala likaSenzo Meyiwa kwinkundla ephakamileyo ePitoli. Oku kuza njengoko umkhuseli ecele ixesha lokubonisana nomtyholwa ngobungqina bakhe malunga nobungqina obuthile. UMogane ngomnye wamagosa aphanda ityala lokubulawa kukaMeyiwa. According to the charge sheet, what is the name of the accused? The name of the police station and the case number. Inkundla kaMantyi eRandburg ikhulule emakhamandeleni owayesakuba ngumsasazi wejelo lolwimi lwesiZulu Ukhozi FM uNgizwe Nkosi Mlando Mchunu nanjengoko wayejongene netyala lokuphembelela udushe olwaqhambuka kweli lizwe ngo-2021 nokwenza into echasene nomthetho wobhubhane we-COVID-19 kuba babanjwa owayesakuba ngumongameli welizwe uJacob Zuma. Abantu baye bangena ngenkani ezivenkileni bezenzela kwimpahla yaya ibambi imeko. Ukufumana banzi sinxibelelana ngeqonga likaZoom nengcali kwezomthetho uMpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys. Masikubulise sikwamkele enkqubeni. Uxolo ngokombukeli, inkokheli yombutho we-EFF uJulius Malema ubongoze amavolontiya alo mbutho ngelithi kuza kufuneka bayazi into abayenzayo nanjengoko kuza kuqala amaphulo onyulo lwamaqela epolitiko. Ebethetha namavolontiya alapha eRhawutini ebehlanganisene eStandard Bank Arena naza kungena umzi nomzi yakhankasela lo mbutho nanjengoko kusondela unyulo lonyaka ozayo. Malema obekhuluma namashoshozela angamavolontiya eqembu eGauteng uwadonse ngendlebe ngelokuthi kufanele aqonde kahle okuyikhona okubhekwe kuwo kanye nobumqoka bokuba yithunywa engamavolontiya. So when the communities complain, you don't join in the complaining, you join in giving the solutions to the problems that are confronting our communities. That's what the ground force is. Njengoba kusondela ukhetho likazwelonke ngonyaka ozayo, uMalema uthi akanakho ukungabaza ngokuthi iqembu elibusayo Liyaphuma emandleni. A missed opportunity of 1994 is about to be realized in 2024. We can say here, without fear of contradiction, that for the first time in 2024, the ruling party, a failed former liberation movement, will for the first time since 1994 face a resounding electoral defeat in the 2024 elections. Those who think and believe that the ANC will survive 2024 national and provincial elections need close, very close medical and psychiatric observation. Odabeni lwempi eqhubeka phakathi kwelakwa-Israel neqembu leHamas eGaza, uMalema uthi inkantolo yezamacala yomhlaba i-ICC kuzofanele ibophe undunankulu wakwa-Israel uBenjamin Netanyahu ngezenzo zamacala okuhlukunyezwa kwelungelo labantu basePalestina. Bambeni. Iinkokheli zemvaba ngemvaba zikhokhelwe inkokheli yebandla i-IPHC bezimanyene eHeidelberg eRhawutini ukuthandazela uxolo kwilizwekazi lase-Afrika nasembindi mpuma nanjengoko ke imfazwe phakathi kwamaSirayeli neHamas iqhubeka. There's a lot of social ills that are happening in the country. The levels of crimes have gone up, the murderers have gone up. The government in itself is not doing what they are supposed to be doing to develop the social structure of society or to even provide proper services to the community. Now you have another factor, we're going to elections next year. There's so many political parties that are contesting the space, and now we are afraid that there might be, because the ANC has been ruling for many years. We are not saying it's going to be your Zimbabwe situation and so forth, but we anticipate some kind of unacceptance of the potential outcome. So we are here to pray at large for a political and government landscape in South Africa, and in particular the war that is happening in the Middle East and Israel. UMzantsi Afrika usakhangela indlela zokusombulula ingxaki yombane nanjengoko umphathiswa ojongene nombane kwiofisi kamongameli uGqirha Kgosientsho Ramokgopa ebhengeze ilahleko yeemegawathi zama-17,000 kule veki iphelileyo kuphela. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Kgosientsho Ramokgopa uthi leli sonto belingelihle ngemva kokuthi izwe libe nogesi ongaphazamisekile izinsuku eziyisishiyagalolunye. What that does is to undermine the public confidence in our ability to resolve this, because we really don't want big swings. Suddenly you are no load shedding for 8 days and then you go to stage 2, stage 3. I think that's unacceptable, and that's the point we're conveying. Izakhamuzi zakuleli zigxekile lokhu njengoba abafundi baka grade 12 bematasa ngevivinyo zokuphela konyaka. At the principal level, it's very difficult to exempt all schools. Because if you come to think of it, if you are to map the density of the geographic locations of these schools, you'll find that the highest densities of these schools are located in areas of a significant amount of load. That is where there's major industry and the like. They share some of the distribution infrastructure with some of these major energy-intensive users. So if you are to exempt them, if you don't have a direct line that goes to school A, school Y, so you are going to address implement load shedding at the level of that distribution infrastructure. Unfortunately, it's not possible. Umnyango uthi ushaywa isikhathi njengoba ujahile ukulungisa ngokushesha inkinga yogesi. Unxenxa nokusebenzisana phakathi kwawo kanye nomasipala ukuze kusizakale izakhamuzi. Mbukeliwe ekhaya jikelele khawuphinde kawukhona urhabule uqikelelo lwemzulu nalo. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Kanti ke inkundla kaMantyi eRandburg ikhulule emakhamandeleni owayesakuba ngumsasazi wejelo lolimi lwesiZulu eUkhozi FM uNgizwe Nkosi Mlando Mchunu, nanjengoko ke wayejongene netyala lokuphembelela udushe olwaqhambuka kweli lizwe ngonyaka ka-2021 nokwenza ke into echasene nomthetho webhubhane we-COVID-19, kuba wabanjwa owayesakuba ngumongameli welizwe umnumzana Jacob Zuma. Abantu ke baye bangena ngenkani ezivenkileni bazenzela kwimpahla yayo ibambi imeko. Ukufumana banzi ke sinxibelana ngeqonga likaZoom nengcali kwezomthetho umnumzana Mpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys. Mnumzana uZikalala, masikubulise sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya jikelele. Sibambe ngazo zozibini ngexesha lakho ngale ntseni. Ngikubingelele bese ngibonga kakhulu ukuthi ningihosta namhlanje. Mnumzana uZikalala, ungake nje usicazisele into yobana kuba kuye kwathini uMantyi eveze esidlangaleleni uMchunu kweli tyala? Inkantolo ichaze kabanzi yathi ayi cha, mina ngiyinkantolo ngizothatha ubufakazi obusebuzolethwa yi-state noma umbuso. Wena mbuso kule case esikhuluma ngayo noma ngicala khona izinto ohlulekile noma ongazange uzongichazele yona. Ulethe ufakazi waba yedwa nje vo, kodwa amacala kade umthwese wona uMacingwane mathathu. Wangaletha even ufakazi mhlawumbe ozoba ungudi emagameni noma ukuthi uma kuthiwa sichaza igama lokuthi ziyakhala besethini. Waletha umuntu oyedwa ochaze kakhulukazi ngendlela yokuphulwa kwale myalelo ka-COVID-19, wangachaza ngokuningi noma lento ekuthiwa i-causal link noma ukuhlangana kwenkulumo mayelana nokulutho noma nokuthathwa kwezinto ey'tolo. Ngokunjalo-ke mina ngizobe sengicubungula lokho okuphambi kwami, and umthetho engisuke ngiwusebenzisa uyangiphoqa esekutheni uma ngabe lo osuke esolo esefikile wafika nencazelo, noma ngabe kuthiwa incazelo omunye umuntu bengaze ayinake kangakanani, kodwa incazelo ngoba nake isikhona mina ngiphoqelekile njengenkantolo ukuthi ngiyithathe ngendlela okwenzeke ngayo manje. Hayi, ngithanda ukuthi ngikholwe uMacingwane wena state, despite wonke ama-resources ekade ekhona kuwena uzonke uziwasebenzisa. Singatsho sithi mhlambe inkundla ithe yohlulakala ukufumana ubungqina obubambekayo ngakuMchunu, okanye abukho ubungqina obubambekayo? Singathi state kakhulu, ngoba umsebenzi we-magistrate noma wemantshi ukwahlulela kuphela. Umuntu ekufanele afike alethe ufakazi abantu abazama-investigating officers, amaphoyisa la azohamba afika ayophenya, and then bese nikeza umshushisi bese yena unikeza inkantolo. Uma kungekho lobo bufakazi kusekukhombisa kahle ukuthi engathi umbuso awunayo i-case noma mhlampe awunabo ubufakazi obugcwele noma ukuxandula ikhanda ozobe sekukhombisa ukuthi ngempela icala lenzakalile. So kufanele simbheke kakhulu la umbuso ukuthi awu kanina madoda, ngesikhathi nithi niyahamba niyo-investigate kanjani? Ngesikhathi sekuthiwa seniletha leli cala la kwi-NPA nithi abazoshushisa, benithi bazoshushisana uma ngabe kungekho lutho enikuphethe, kungabe nisakwazi yini ukuthi ni-investigate kahle noma mhlambe benenzela nje ngoba nake isikhathi sikhona, noma mhlambe nithola i-pressure from la kade niyithola khona. Okunye okubalulekile kufanele sikukhumbule ukuthi awu sekuhlala inyanga ey'ngaka nesikhathi esingaka lecala lize lizophothulwa kanti ufakazi abezanga nabo, kanti bebe-serious kangakanani esekutheni babone ukuthi bafuna ukumshushisa ngempela uMacingwane, okukhombisa kona ukuthi hhayi imantshi ibithatha isinqumo esiphelele noma esilungile masithi despite the fact ukuthi kunikezwe zonke izinto, iy'nsiza zokusebenza zikunikezwe nini, kodwa niyahluleka ukuthi nilethe ubufakazi engizokwazi ukuthi ngibukhole mina njengemantshi. UNgizwe ude wabe kanti uyakhalaza kakhulu esithi elityala limbulale kakhulu epokothweni, wade wabe kanti uthengisa neenkomo zakhe. Uyatsho into yobana uchithe imali engange 1.5 millions, futhi uyatsho nokuba mhlambe nabantu abathe asebenzisana nabo bemxhasa kuye kwanyanzeleka into yokubana bakhuphe yonke imali yabo. Ingaba mhlambe kwezikhalazo zakhe ingaba ikhona mhlambe imbuyekezo nokuyifumana njengoko efunyaniswe engenatyala? Usengakwazi ukuthi athathe umbuso bese kuyena-ke manje usenkantolo la ezothi khona ayi amaphoyisa yena abe nobudedengu la ngendlela aphenye ngalo leli cala, abashushisi benu babe nobudedengu ngendlela abashushise ngayo, abaphenyi nabashushisi babeseqophelweni eliphezulu na abazi kahle ukuthi umsebenzi wabo kufanele ngabe benzani, babezoyibonela nje kusanda kuqala ukuthi leli cala alikho abangangithwisi lona. Ngesimanga senuke nokungakuthatha abashushisi nabaphenyi kuyona abaseqophelweni eliphezulu, sengingene ey'ndlekweni nje yakadesho ngidayisa iy'nkomo nginey'kweletu ngala nangala nabantu akade bengixhasa nabo ukuze kwafika la kuphelela khona kubona. Ngicela-ke ukuthi wena mbuso ukwazi ukungibuyisela endaweni akade ngikuyona lingakangeni leli cala ebeliqalwe yinila belu. Khona ngizokwazi ukuthi ngiphile kahle nami, ngibone ukuthi ubulungisa ngiyakwazi ukuthi ngibuthole. So usenalo ilungelo eliphelele ukuthi athathe umbuso awusenkantolo lezo bese ecelwa khona ukuthi ngicela ukubuyisela okungokwami, ngoba bengisukelwa ngayo yonke le process ekade yenzeka. So nami ukuze ngibone ukuthi ubulungiswa buyenzeka, enkantolo khipha isinqumo esizothi nami akube khona inkokhelo engizokwazi ukuthi ngiyithole. Angeke kuze kube lula, angeke kuthathe futhi isikhathi esifishane. Mhlawumbe singakunikeza nje mhlawumbe iminyaka 2 noma 3 ngesikhathi kusadikadikana nje lapha enkantolo, kodwa ekugcineni uyokwazi ukuthola okakudingayo uma ngabe nali icala lakhe eliprepare kahle mase kuthiwa seliyahamba seliya enkantolo. Ngokokubona kwakho, mnumzana uZikalala, ungathi mhlambe inkundla ikhe yaliqwalasela yaza yalifumana rhabaxa eligama lithi Mazikhale, ekubonakala ngathi mhlambe lityabeke uMchunu ngendlela engantlanga, kuba no magistrate uye watsho wathi mhlambe choice of words, indlela mhlambe athe wasebenzisa eligama, wabe esitsho uNgizwe kwasekuqaleni into yobana yena ebengathi mhlambe makube khona udushe kodwa makube khona uzinzo. Ungathi mhlambe inkundla iliqwalasele ngelinye indlela eligama? Ngingasho ngithi inkundla ibinenkinga yokuthi abunabo ubufakazi obuphelele phambi kwayo, nomuntu ozoba ungoti okwazi ukuthi alichaze kahle. Uma kuzothi igama elikhulunywa uma kuthiwa kujatshuliwe noma kunamiwe, umbuzo uzobe usuthi ngesikhathi kuthiwa kunokutapwa kwezinto ey'tolo kwakunamiwe yini? Ngingalisebenzisa lelo gama uma kuthiwa sijabulile noma siyakhuza noma khona la sithi khona izinto azingenzeki kahle noma sithi abantu abakwazi ukuthi bahloniphe. Ngingasho ngithi kungenzeka ukuthi inkantolo ithe uma ithi isebenzisa ukucubungula kwayo besithi ngiyabona kona ukuthi cha, engathi khona inhlesi ukuba necala khona, kodwa ngenxa yokubophwa imigomo nemibandela yale nkantolo ukuthi ufakaze fanele buxandule ikhanda, angikwazi ukuthi ngifike esinqumeni njalo noma ngabe kuthiwa khona la ngibona khona ukuthi engathi khona inhlesi encane engenzeka kahle. Njengoba ngichaza nje, angeke walisebenzisa lela gama uma kuwukuthi if uzothatha incazelo yenkantolo ethi isetshenziswa uma kujatshuliwe, angeke ukuthi kudluliwe kunesifo emhlabeni lapho kulowo mndeni base uzobhonga emswaneni bese uthi asikhale, kuchaza ukuthi khona into wrong ezobe ikhona lapho. Ngiyacabanga ukuthi bekufanele libheke within that context ukuthi i-context esetshenziswa kuyona ithini, kungabe kwakufanele ukuthi kusetshenziswe ngayo, umqondo kade wakheka komunye umuntu ekade elilalela ubuzo busuthini, udinga ofakazi ukuze ukwazi ukube ukwenza lokho, and ofakazi abangafikanga kuleli cala. Inkantolo yabe sithi ngoba wona mbuso kusezandleni zakho ukuthi ulethe bonke ubufakazi obuzomconvinsa ungiguqele umqondo ukuthi angicabange njengawe, awuzange uzukwenze lokho, kufanele ukuthi ngihambisane nomuntu okusuke umsolo. Kuyabonakala into yobana phaa kumakhasi onxibelelwano abantu abaninzi bebekhalaza ngelithi i-National Prosecuting Authority, i-NPA ngamafuphi, imosha nje izixhobo zikarhulumente, kuba kakade ibingekho imeko enjalo, kuba siyabona into yobana ininzi imali ethe yachithwa kweli tyala. Ungathini ngaloo nto? Kona kufanele ufakelwe ibuku udaba le-NPA kwalo. Khumbula phela ukuthi uma isuke isebenza isebenzisa iy'mali zethu njengabakhokhi bentela, uhulumeni akanayo imali ukuthatha kuthina. So okukhombisa kona ukuthi nokusebenza kwafanele sikufakele ibuko sibone ukuthi kungabe okuphenyweni kuhamba kahle yini. Kodwa singayiqali kwi-NPA kuphela, ngoba i-NPA ifike siphethe icala eseli-investigate-iwe noma eseliphenyiwe. Ake siqale sibheke lapha kubaphenyi ukuthi kungabe sibaqeqeshe ngokwanele yini, bayazi yini ukuthi abantu abasuke bephula umthetho njani, abasuke bewuphulile batrainiwe yini kanjalo. Angikholwa-ke lokuthi siyokwazi ukwenza uma ngabe amaphoyisa ethu sesawanikeza i-training yonyaka nje kuphela. Abantu abama-investigating officers sebanikeza lento esiyibiza ukuthi ama-short course, ngingahlalanga ngaphansi ngoba sekuthiwa masifuna ukuba namaphoyisa asezingeni eliphezulu sibaqeqesha kanjani kwenzela ukuthi bakwazi ukuba ne-career zoba isikhathi eside, bakwazi ukuba nabantu abazoba ongoti abazobafundisa ukuthi kahle kahle mase kufika enkantolo kufike kubhekweni, mase kuthiwa uyahamba usuyothula ubufakazi enkantolo, yiphi indlela ekumele ukhulume ngayo nokuthi ubufakazi bakho kumele uphakheje kanjani. Mase singakakwenzi lokho sisazoyithola kube sengathi i-NPA ayenza umsebenzi, ithi nayo mase idefender besithi mina ngithathe lokho engisenginikeza ama-investigating officers ngikusenkantolo, and unfortunately ngesinye isikhathi kusuke ngingaphelele. Kodwa-ke akuchazi ukuthi nayo i-NPA ayibisivala amehlo besithi ngeke sisangenelele ey'ntweni ey'ningi. Nakhona kusafanele ihlale phansi bese iyabheka ukuthi awu, kungabe le nto enithi angihambe ngayo ngiye enkantolo ngizokwazi yini ukuthi ngibuye necala ngiliphethe, noma bazokwazi yini ukuthi babuye enkantolo bengithwele ngeqobo. Uma ngeke kwenzeke lokho, then kuchaza ukuthi sonke sidlala ngesikhathi, and abantu abazobhanishwa kakhulu iyona i-NPA ngokususha abantu abafuna abafana nowena uMacingwane, bese kuthiwa babakhokhele. Into ebuhlungu kakhulu kodwa kona konke akuyona imali yabo, imali yethu thina abakhokhi bentela ebingenza omkhulu umsebenzi lo esikhundleni ukuthi ihambe iyovimba amacala angekho. Iyavakala mnumzana uZikalala, ingaba ezizehlo zodushe ngenene zizenzo mhlambe singazibona into yobana mhlambe azinamsebenzi, okanye ngenene umbuso ukwazile ukubonisa ukuba uyakwazi ukuqinisa isandla xa kufuneka? Umbuso kodwa ukuze kwazi ukukhombisa ukuthi unamazinyo noma uluma kangakanani, umuntu wesilwalo oluqine kangakanani, bekufanele bekhona umuntu okuzothiwa sekuhambile usengaphakathi ejele. If kuzoba khona abantu abazosukelwa, uthole ukuthi abangeni ngaphakathi ejele, then uyasikhombisa ukuthi hayi, kungenzeka nje ukuthi umthetho ukhona, uyasinunusela ngawo ukuthi ukhona, kodwa awukwazi ukuthi uwusebenzise ngendlela, ngenxa yokuthi akwazi ukubuya nabantu abazothi la ungaphakathi ejele ngenxa yokuthi kanje. Now ake sibuke ngamehlo ethu thina abantu bomphakathi noma umehlo omphakathi. Kunomuntu onesitolo njengamanje uthi sikwatatshwa kusona, ngisakwazi ukuphindela khona, angikwazi ukuyiphilisa mina nomndeni wami sekuphelile. Umbuzo bese uthi ukona konke lokhu kukhona nobulungisa obutholile? Impendulo izothi cha, akekho oboshiwe ngokutatshwa esitolo sakhe, akekho okwazi ukubonakala ukuthi naku sesikwazile ukumprosecute kahle, sashushisa kwaba khona umuntu esothi ungaphakathi ejele, akho sinxephezela asitholile sivele kuhulumeni. Kuyayifanela nje, kufana nokuthi kuvele bavuka ekuseni umuntu wathi ngizowuthatha lesi sakho ophila ngaso, sekuphele kanjalo. Umbuzo obalulekile ukuthi ubulungisa bukuphi lapho. Yiko ngithi ukuze kusebenze kahle kakhulukazi kuhulumeni, amaphoyisa, abashushisi kanye nezinkantolo kumele ukuthi akusebenze ngendlela khona sobona ukuthi hayi, ubulungisa bukhona ngempela, siyakwazi ukuthi siphile sibukhombe ngamehlo. Mnumzana uMpumelelo, masibame ngazibini ngexesha lakho. Kubonga mina kakhulu, nibe nosuku oluhle. Enkosi kakhulu. Lo ke mbukeli besithetha naye nguye umnumzana Mpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys, kwaye ke besithetha naye malunga nesigqibo senkundla kaMantyi eKapa negqibeko lokuba uNgizwe Mchunu akanatyala kulamatyala mathathu atyatyekwa wona. Kanti ngoku masithi qhipha evenkileni, qiniseka ugqusha lazi ubukele ekhaya jikelele. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Ikhona into esiyiphethe eshushu etshisayo. Uyabona ngolwesihlanu besibathe vram vram, ngoku sibafake egiyeni kungoMvulo. Iveki mayiqale kakuhle, iqale ngegiya ephezulu kaloku bethuna. Ukhona ke uSive Joy ozasithi vram vram ngamazwi ashoqolo, ligama lakhe nguSive Joy, kanti ke usiphathela ipoem emnandi ethi izihlangu zobawo. Kwelikhaya limenje ngesiporho kule ngingqi, ligutyungelwe ngelola lifu lakhe lamnyama, lichotshelwe zisikhova ngaphezu kothango. Ndikhwetywa zihlangu zikabawo omkhulu ezingenamnxibi, seside zavala umlomo zintambo zesicawu, asikwazi nokudlulisa umyalezo ochaza umkhombandlela. Inyawo zam zincinci kakhulu ukuba zingalinganwa zizo, ziyandikhweba zindikhumbuza ndiselityendyana, ndizinxiba zipoqa, ndintaphuza ukuya kucela izitholo edolophini. Ukuzikhabela kude kwam kukhabela kude iminqweno yekhaya, nokwamkela ukujingxela komphefumlo kule mpilo uyidinga uyintsika karondo ukomelela. Nabantu bokuhlala kum babona laa rondo uba wawakha ngaphantsi kothango othe wangqongqa, ngoba nam ndakhiwa isintu. Ndinomtsalana, abanintsi bafuna undenza ikhaya kodwa ngaphakathi ndonakele. Uyabona nobuhlanti budilikile, kukhala ibhungane, ubuhle bam obuzinkomo bunqongophele. Xa usondela kum uyazibona iintanda eziluxinzelelo lwengqondo ezenza loo rondo ushukume xa kufika imimoya enzima. Akhuphe umsokrokrisa abantu ekuhlaleni, kungaqhuma kaloku kubasiwe. Xa ndiphakamisa inyawo ndinyathela neengceba zentliziyo kamama eyophuka yathi saa kweli khaya. Ezinye sezanyibilekela kwiinyembezi zakhe ezigalelwe emphandeni obekwe emva kwecango woyikisa abahambeli. Eli khaya lokhiwe ngothando lwakhe, namhlanje lugcina intlupheko yakhe. Baluxobulile ufele lwakhe, baluncamathelisa edongeni. Ndiyasiva isikhalo esivakalayo ukuba sisaphelelwa ngamandla. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. USive Joy ke yimbongi, umdlali kamabonakude nombhali wemidlalo yeqonga osuka pha eSterstrom kwiphondo laseMpuma Koloni. USive ke wenza kwaye ubhala imibongo yakhe ngolwimi lwenkobe. Sinaye ke apha namhlanje oza kusichazela kabalala ngaye nomsebenzi wakhe. Sive Joy, masikubulise sikwamkele enkqubeni, sibabe ngazibini ngokuba ube nathi kwaye usinikeze umbongo ochukumisa iingcambu zentliziyo. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu, ndiyabulela ngoba lapha. Ngaphambi kokuba sihlabele mgama singene kumsebenzi owenzayo njengembongi, ungazichaza uthi ngubani uSive Joy? Usive Joyi yimbongi yaseMpuma Koloni eSterkstroom. Ndi passionate kakhulu ngokubhala. Ndi passionate kakhulu ngokubhala nangokuba seqongeni. Njengokuthi into bana upassionate kakhulu ngokubhala, ngokuba seqongeni, kuyabonakala into bana imibhalo yakho nemibongo yakho igxile kakhulu kulwimi lwenkobe. Ungathi oko kubaluleke ngantoni? I think kubalulekile ukubhala ngolwimi lwenkobe khona ukuze i-meaning yakhe ingalahleki, yabo. Ndibhala ngolwimi lwenkobe khona ukuze ndizofumana eyona ntsingiselo yalamagama nale miyalezo ndinayo. Leyo nto ndibhala ngolwimi lwenkobe. I think isiXhosa si-rich kakhulu nge-idioms nangamaqhalo. Xa ukwazi ukuthepha kuloo maqhalo lowo nezo idioms zesiXhosa, uyakwazi ukufumana intsingiselo leyo ikwazi ukubuyisela back to the lips of the gods or abo bantu babephila before wena. The lips of the gods. Uthetha apha ngemiyalezo kwaye usebenzisa ulwimi lwenkobe, usitsho into yobana ngokusebenzisa kwakho ulwimi lwenkobe wenzela into yobana nomyalezo ozama ukugqithisa angadilutheki. Ungathi mhlambe xa usixelela ngemibongo othi uyenze uyibhale, ingaba intsingiselo imephi? Yintoni mhlambe ongathi ikunikeza i-inspiration kule mibongo yakho? Imibongo endiyibhalayo ndibhala kakhulu ngokuba indoda, ngokuba ngumuntu omnyama, nangokuba semathandweni ezindoda emnyama. So ndifumana kakhulu iminingi xa ndibhala ngolwimi lwenkobe kuzo zonke ezi themes ndibhala ngazo. And I think sometimes ndike ndazama ukubhala ngesilungu, but iminingi yami iye ilahleke xa ndizama ukubhala ngesilungu, because le nto ndiyibhalayo ayisuki from entliziyweni yam, isuka kwinto yokuba okay, ndizama ukwenza abantu bayive le nto ndiyithethayo, which is nam andiyi-understand uba ithini le nto ndiyithethayo. But xa ndiyibhala ngesiXhosa, as long ndiyive uba ithini, bakhona abazayiva, ezawufika kube ingene entliziyweni njengoba isuka entliziyweni nakum. Njengokuba uthetha kwimiba othi ubhale ngayo, ungathi mhlawumbe iphembelelwa yintoni? Ingaba mhlambe is it from i-personal experiences zakho, okanye ujonga ingingqi okuyo nangendlela mhlawumbe uMzantsi Afrika ngayo? Kunzima kakhulu ukubhala only ngokujonga ingingqi endikuyo. So ndiqale ndijonge ngaphakathi, yabo, and then ndijonge uba ezi experiences zam zirelate njani nengingqi endihlala kuyo eSouth Africa. So I think ndiqala ngokujonga ngaphakathi kuqala, then ndiyise elizweni. Yiyo loo nto xa sowubonga ngenene kuba ngathi umntu umnikeza umfanekiso ngqondweni wale nto uthetha ngayo. Ingaba mhlambe lo msebenzi wenzayo wemibongo ngumsebenzi oqonda uba jonga ndifuna ukuziphuhlisa ngawo lo? Kakhulu. As much as it's rare eSouth Africa ukuthi uphile njengembongi, kodwa ndiyazama because I think ndinazo ii-references zabantu abaphilayo njengembongi apha eSouth Africa that I can use and also look up to, but bambalwa. So I am looking into ukuziphilisa ngemibongo. Uthetha ngokuphila kananjalo, kunomsitho owujongileyo ngempelanyanga othi mabaphile abantu. Khasinabisele ngalo msitho. Mabaphile abantu, le mibongo sizama ukuphilisa abantu. Uqala ukufumana ukuphila ngokwakho ngokubhala imibongo, and then xa uyisebantwini ube nethemba lokuba abantu bazawuphila ngayo le mibongo. So mabaphile abantu ishow enza bendiyenze Orlando East Communal Hall. Ndinabo nabanye abantu ababhala imibongo, ababhala neengoma ngokuphila, and abazabe bekhona kwi-line up. So kuyohlukana nje kubelwane ngeqonga. Indlela sisherelane ngendlela zokuphila, ewe. Abantu abakufunayo nabanye mhlawumbe abathi banomdla wokuba bazibandakanye nalo msitho, nabanye nje abathi jonga siyarhalela into yobana uzosiphefumlela kwimisitho yethu, ufumaneka phi? Ndiyafumaneka ku-Instagram nguSive kaJoyi, ndiyafumaneka naku-Facebook nguSive Isicelo Sethu Joyi. Sive Joyi, masibambe ngazibini ngexesha lakho kwaye sikunqwenelela okuhle nempumelelo kwindlela zakho. Enkosi kakhulu. Ndiyabulela. Right, mbukeli ekhaya jikelele, lo ke ibinguye uSive Joyi, imbongi esinabisela ke ngomsebenzi wakhe njengomntu obhala imibongo. Masithi qhu evenkileni, ungaqoshi. Apho nisuka khona indlala isazi nakamagama okuzalwa. Isibizana ngeziduko ngoba yazi zonke izizukulwana zekhaya. Sisonka sethu semihla ngemihla ngumoya esiwuphefumulayo. Singamakhoboka kuyo ngoba isiqamangele ngomqokozo emqaleni, siqoqodisele enhlanga apha izikhova zingqolithe, ezinye zibhabhela phezulu ngathi kusekhaya. Zityene empuku ngokikata ayinantakudli leleziko. Ilwane embiza ezigcwalayo ayifuni namanzi abilayo. Le inempilo ezingapha kwethoba ngoba kudala siyihlinza apha ekhaya, sitya nofelelwayo, kodwa iphinde ibuye lapha ihlala khona eziko. Umoya ophephezelayo ngaphandle unuka indlela yabantu abamnyama ngoba siyibhodla umhla nezolo. Sibusana nempilo esingenayo ngayo. Ubinhluthe abantu abamnyama ifile iyagushugushuza aphilele khona. Kwabanye bethi ifika nje ngephupha seyiqhwalela ngoba ohlohle sakhe bayikhwaphilizile ngembali yomuntu omnyama waphendula ikhoboka ngokukuthi ukuba nento ngumbono wangaphandle esiwubonela kude enconcoyini yentaba ezigomasithela sifumana ngokugutyingelwa sisithunzi sayo nasithi che okombane apho nisuka khona. Abantwana bazalwa befumbethe izono zoyise ngezandla ngoba ingilosi abazizo zophukelwa ngamaphiko kwimpilo abake bayiphila ngaphambilini. Kwezo nyawo zincinka kade sebethwele ixanduva lokunxiba izihlangu zabo balandulelayo, bahambe imigama abanyanzelana ngamagama wabo ukuba bayihambe apho zisuka khona. Imveko zihlatyela ingoma zokulala ngonina njengendlela yokuthulisa ukuxuphuzela kwamathumbu nokushwabula loyise abadukana amagama wabo bethwele iminqwazi apho zisuka khona. Ndaza amadoda athethe entungo kuvunya ingqatho, iintsana zala madoda zilala zikatyanga koomama abagqagqeneyo apho zisuka khona. Sisafumana indawo yokuhlala emfuma kumfula wethunzi lokufa. Siticela ngomvungulo wenhlutha eyethu kakade zingcuka ezilirhuqayo ifelele egusha apho nisuka khona. Baninzi abasuka khona, abasuswa kukusuka kobomsulwa kwiintlanti zakhona, kanti nabafika khona basuswa kukuthukwa yibontlalo yakhona. Kakhulu ngohlala nathi sasibukele apha ekhaya jikelele. Kanti ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. Amabhokobhoko aqukumbele ukhenketho lwentsuku ezine lwentshatsheli zendebe yehlabathi yombhoxo. Ezintshatsheli ke zikhankase kumaphondo amane aquka iphondo laseRhawutini, iphondo laKwaZulu-Natal, eNtshona Koloni kunye naseMpuma Koloni. Abalandeli ke beSpringboks bebedanisa becula kumnandi kunjeya. Khawuzibonele mbukeli. Ibiyimincili nemigcobo kuluntu lwaseMonti, baphume ngobunintsi babo ukuzokwamkela iintshatsheli zehlabathi. Bathi olu suku lwanamhlanje luzohlala luhleli kubo. Because I love rugby from the bottom of my heart and I really wouldn't want them to lose. That the game is not over until the time is ended. Mna ndingavuya ubana abantwana bethu bangafunda kuSiya Kolisi, because uSiya Kolisi is a role model for abantwana bethu. Yanga bangafunda nto kuye ngoba uSiya she is very humble. Isikolo mntasekhaya yindawo yokuqala isikolo. Umdlalo ezikolweni, umuntu angayeki udlala esikolweni, kwakho into ezikhoyo esikolweni, aparticipate kwizinto zonke ezenziwayo. Khandilale mna nangalaa mini bekudlala amabhokobhoko kokona ndimincile. Apha ndinda namhlanje ndiyanga nasenkonzweni ngenxa yoba ndifuna ukuwabona ngamehlo. Emva kokuba bemke ixeshana ukuyomela ilizwe loMzantsi Afrika eFrance, iintsapho zabadlali zivuyela ukuphinda ukubabona. Abazali abanabantwana abancinci, ndiyakhuthaza okokuba abantwana mabamotarishe Kwisport noba sesiphi na, kuba nam ndandingazi okokuba uLukhanyo uzaba kwenqanaba akulo. Ndandimkhulisa ndisenzela okokuba ebomini bakhe akwazi ukuba makaziphilele, akwazi okokuba abonakale italente yakhe ivele. Ukanti injongo ngoku kukuvelisa abanye ooAm kunye nooKolisi. We want to thank them for making time to share their experience and love with South Africans. There's nothing that was forcing them to do this, but they are doing it to make sure that our people do celebrate them. And I want to thank them individually. Amabhokobhoko azothatha ikhefu phambi kokuba babuyele kumaqela abo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Ukanti kusenjalo, phakathi kwemigcobo nemincili yokhenketho lwendebe yeSpringboks obeluqhuba eMonti, abahlali baseNelson Mandela Bay baxhelekile kwaye badanile ukuba olu khenketho lutsibe idolophu yekhaya likakapteni uSiya Kolisi. Well, I think it's a missed opportunity. The Eastern Cape is one of the biggest rugby provinces in South Africa, and I say that with modesty. We have some amazing talent, some amazing players here, young and upcoming players. It's a missed opportunity by SA Rugby, and I'm very sad about that it didn't come to PE. We are the poorest province in the country, but we have the greatest, biggest hearts, and we're the biggest fans of the Springboks in all of South Africa. I feel that it's really unfair for the fact that Siya Kolisi being from here, and also the coach apparently is from here. So I do not understand. And then the way to East London is past PE. So I really don't understand, and it's really unfair. At least they must at least make a plan, or maybe some chance, maybe pathway to bodywork, or maybe some sport in Motherwell, or maybe some sport in a hall. Just a various area, man, to just make us get together so that to prove to us, to ourselves, that hey, we are really supporters, and to even the coaches to show us, guys, we appreciate about your support. I'm not too disappointed. Yes, we are a little bit, but you must remember that they can't be all over South Africa, and they've been here last year. Yes, they missed the northern areas, but we forgive them. We still love them. They are a good team, and they've shown once again what we're made of. And I think it's an opportunity for someone else in a rural community. Maybe in East London there's a boy who also aspires, he wants to play for the Boks. So now you'll get the opportunity to meet his heroes. Yeah, it's a sad thing that somebody else might miss it here. They have a lot of excuses now. And with the whole World Cup, we stand 100% after the boys. Because they was in France, we make videos for them, and look now. But it's very, very, very disappointing.